Zulu mnyama ndlela zimhlopha ngikhuleke kuwena ngikhona ke la kuyona ke channel yithi igama uxolani upastor weNingi noma upastor wezwe kuyoya ngawo ukuthi kuphi ukuhlala kangcono ukuthi ungakusebenzisa ngila ukubuya ngisithi ukuxoxa sidlulisa izifundo siqwashise noma siqwashise ngolwazi sicabanga ukuthi kubalike ukuthi lube seyithebeni nawe ukwazi ukuthi ungalisebenzisa uapply empilweni yakho ngenxa yokuthi isizwe esingenalo ulwazi kuningi ukuphambana noma abantu uma bengenalo ulwazi kuningi ukuphambana noma izinto indlela abaphambanisa ngayo izinto noma abenzi kahle ngendlela efanele bese ngayo so uthola ukuthi iimpact yongabi nolwazi iba yimbi kakhulu ngoba wenza izinto eziholela ukuthi wenza izinto ezingaphazamisa impilo yakho for good. Namhlanje ngifuna sibheke indaba yocansi umthela wocansi as much as ucansi lumnandi abantu belithanda kodwa ufuna sibheke futhi umthelela uwalo omubi empilweni zabantu uma silenza ngokungacabangi silenza budlapha silenza ngokungahleleki. Namuhla isihloko efuna sikhulume ngaso ukuhamba noma ububi bokuhambe ubhabhalala noma bokuhambe ulala nanoma ngabe ubani. Asikuveze ukuthi ingane yakwethu isintu sakithi sikubeka kucaca ukuthi umuntu noma ukuthi uma ulala nomuntu noma uthinta umuntu ongcolile nawe uba ngongcolile. Uma uzibandakanya ngokucansi nomuntu onamathunzi nawe wembathwa yilawo mathunzi alowo muntu loyo ngokwesintu. Ingakho abantu ukuthi umuntu umezilila umthinti umuntu umengageziwa umthinti noma usibandakanya lo muntu loba ngoba usukuthatha lokungcola usukuthatha lamathunzi uwaletha kuwena azobe sebangesinyama kuwena noma vala izinto zakho aphazamisa ikusasa. Asiphinde siyibheke lento biblical ngokweBhayibheli incwadi engcwele iyakuveza nako futhi ngokusobala ukuthi olala nomuntu olala nabantu abaningi noma umuntu olala nomqwayizi noma umuntu olala nomqwayizi uqobo naye uyafana nomqwayizi usho awuhluki kulo muntu usho lento ayiyo umulala naye uba ilento ayiyo loyo muntu loyo sukulale naye uma benamathunzi lawo mathunzi asayingxenye yakho. Asikuvezeke la ngokuthi sikubheke la umbhalo ngokweBhayibheli uma uvula la 1 Corinthians chapter 6 verse 16 it don't you know that anyone who is joined to someone who is sleeping around is one body with that person. The scripture says the two will become one flesh. So think about lokho uma ukwenzeka uyibandakanya nomuntu uba nalo muntu loyo you become one flesh shuba nibanyamanye asisho kanjalo. Kusho ukuthi uma ke lo muntu loyo enesicwaco noma enesichitho noma enesinyama esithile noma enamathunzi amnyama noma amademoni kusobala ukuthi nawe noma konke lokho bese kuba ingcili yakho noma bese kuyakwengama ngoba usuzibandakanye nalo muntu loyo. Asikhulume ngomthelela wokubhabhalala nabantu abangcolile noma abantu abanamathunzi angageziwe kubona. Kuthiwa ke into engenzeka uyathola ukuthi ungathi uhambe inyanga noma yabathandaza bakutshela ukuthi hey wena uzofanele ugezwe unesinyama kanti awuloyiwe futhi ukuthi mhlawumbe unamathunzi noma unethunzi lokufelwa ungazange ufelwe uthiwe mhlawumbe kumele ugezwe unespoki noma ufuna kulahlwa ispoki kuwena ukuthi noma kuthiwe kufuneka uhlanjululwe ithunzi lomufi noma ithunzi lotikolosho izinto lezi abantu ababhekana nazo kodwa uthola ukuthi akase waloywa futhi awukase wafelwa. Inkinga abantu oyibandakanye nabo banalezi zinto wayithatha wayiletha kuwena kowakho umzimba zabayingxenye impilo yakho. Uthola ukuthi konke lokhu ekuzibandakanya nabantu abangcolile abangageziwe abantu abaloyiwe mhlawumbe noma abasebenzisa amakhubalo wrong yabo bese nawe uba naleyo nkinga le. Asikhulume ngomphumela omubi. 1 ukungaphumeleli izinto zibamnyama izinto ziyavaleka izinto azihambi kahle awulungelwa emshadweni mhlawumbe awulungelwa ama relationship awulungelwa ilutho emsebenzini izinto azihambi kahle kumabhizinisi at times kuyenzeka futhi ukuthi nasebantwini ubanyamanambana nje kungonakeli lutho ngenxa yokuthi wathatha lezi zinto lezi. So asikuveze futhi ukuthi ingane zakwethu ukusebenzisa ijazi lomkhwenyana noma ukusebenzisa icondom ikusiza kuphela ukuvimba ukuthi ungangenwa
izifo ezithathelana ngokucansi kodwa ngeke ikwazi ukukusiza ekutheni imimoya emibi amathunzi alabo bantu labolala nabo angangeni kwena. Uma uzibandakanya nabantu abaningi abahlukahlukene kwenza lokhu utholeke nemimoya abanayo. Condom ivikela kuphela ekutheni ungatholi izifo zocansi, kepha imoya emibi izongena kuwe. Imimoya emibi izokwembatha noma izokwengama kanye kwethu ngenxa yokuthi usibandakanya nabantu abanayo. Yabo, asingiveze ukuthi umlingani wakho uma enemoya emibi kusho ukuthi nawe usunayo lowo moya loyo. Umuntu angalunga-ke ingane kwethu, umuntu ngaba umuntu oyiphethe kahle futhi alale nawe wedwa, kepha ukhumbula ukuthi lo muntu lo usuka somewhere else, ube kwenye relationship, nawe usuka kwenye relationship. Kungenzeka wena uletha amathunzi kuye noma kungenzeka yena la suka khona right enjalo eyithile, bantu sika siwona lamathunzi lawo noma leyo moya emibi ayisuke ayithatha from that relationship asuka kuyona. So ingasonke isikhathi kubalulekile ukuthi kungabi nje lula nje ungena ku relationship nanoma ikanjani nje, wena uyangena nje ma relationship yaphuma nje, yabo ingena phuma. Okumeleke futhi ukwazi ingane yakwethu sikulolu daba, unabantu ke abanemoya yokuhlupheka. Uthola umuntu usebenza kahle kepha inqubekela phambili ayikho, uhlale ekhomashonisa, uhleze nezikweletu, kepha hola itshele imali ingoba unomoya wenhlupheko omembethe lo muntu loyo. Okuye kunabantu futhi abanemoya yokuba izehluleke. Umuntu wakhona usheshe mhlawumbe aliphothe ithawula washayisa ngathi yaza washayisa yena usevele yabona no akayeke ngoba kulungi. Kube nabantu abanemoya yokungayithibi, akakhona ukuba nomuntu oyedwa. Umuze ethune imoto ihamba amasonto ayi4, loyo muntu loyo uthola ukuthi akakwazi ukuba nopartner oyedwa. Kunabo partner abaningi, lona wenza lokhu, lona wenza lokhu, yabona. So uphinde kube nabantu abanemoya yokungaphumeleli. Uyazama imizamo yakhe iyafekela itheli ithelo, uziyenda ziyamshiya konke nje, uqala kodwa abaqala emva bamendluli. Ayimimoya ekhona kubantu. Kube nabantu abanemoya yokuba yiqhamuqhamu, yena uhlale esusa umsindo noma ngathiwa akufanele ngabe kune peace uma uchabheka, but thothi sosusa umsindo sekuyaliwa kuyaxatshana. Kube nabantu abanemoya abanemoya yokungazinzi, yokungahlali ebudlelwaneni, banemoya noma kungonakele lutho nje, umuze sethi ke yena useyabhoreka, usefuna ukuphuma ku relationship yena vele yabo imoya ehlasela abantu. Kube nabantu abanemoya yokuyuza nokuabuse abanye abantu, badlala ngabanye abantu egameni lothando, imoya ehlasela abantu. Kufuthi sibe nabantu abanemoya ukuthi angeke baze bashade bohlale bengena bephuma ebudlalwaneni. Kube nabantu abanemoya yokucela, bohlale bengokhangezile, bacela nje noma benasidingo umzecela nje, noma enemali uyacela, noma ngabe ufanele uyasebenza uyacela yena, noma ngabe kunezinto efuna uyazenza abantu bangakwazi ukuzenza but uyacela uyakhangeza. Futhi sinabantu abanemoya abanemoya yokuceba abayisebenzisayo, kepha le moya yakho isenza ukuthi ufuna balele nabanye abantu ukuthi izinto zabo zizohambela kahle, bathebule ubunhlanhla bakho ngesikhathi bebhabhalala nawe, yabo. So ukuze ke so uma uzohamba ubhabhalala nawo wonke umuntu odibana naye kuwe, lokhu kusosho ukuthi kuwena uwedwa kuzoba ke nayo yonke le moya labantu ehlukahlukene ngoba uhamba ubhabhalala nayo. Izinto zakho ziyohlezi zina bo stop and go ngokuthi le moya inaleyo vela lokhu vele ukuthulungisa lokhu vele ukuthulungisa lokhu vele lokhu, yabona, because wahamba wabuthanda emoya ungazi, yabo. So ingane kwethu enye into efuna siyisho la zilungi zifundisa ukuzinza umuntu, uthola umuntu oyedwa oqotho. Ayikho ke futhi into emnandi ngokuchitha, ayikho futhi into enhle ngokuhamba ulala around. Akukho special uba nentombi eyiningi, akukho special uba namadoda amaningi, and it's even worse for women because ukulala namadoda amaningi ahlukahlukene. We have got different sizes. Amadoda umuze umuntu athi iyabuyela kuphi because amadoda anama sizes angahlukene. So asifundeni ukuyithiba bakwethu umonakalo ungazibe emkhulu empilweni zethu. Enye into asithi umuntu ofuna ukuphumelela empilweni ukhamba ubhabhalala ngavalile inhlanhla zakho, ukhamba udlala nabantu abahlukahlukene, ungavale izibusiso naso, kulethe iqalekiso, kwenza ucansi nomuntu ongamazi ukuthi ubuya kuphi, kungaletha iqalekiso empilweni. Ungayi ngabantu obabona bekhomba ngophakathi noma bedla icoficofi noma kungathi kubahambela kahle ngenxa yokuthi bayajola noma bajola nama blesser. Awazi ukuthi what they are going through behind their closed doors. Abantu abaningi ubabona becebile, ubabona into ibahambela kahle, but behind their closed doors bayakhala kubi, kunzima, kunezinto ezenza bangadlali ebusuku. Futhi kubalekile ukuthi uma umuntu uyithibe, uma ufuna isibusiso sokuphumelela ahlukana nobhabhalala ngenxa
yokuhlulela uyithiba uyiphathe kahle. Kungaba ke mnandi okwamanje ukuthi unentombi eningi, futhi ngaba mnandi ukuthi unamadoda amaningi. Umphumela wakho uzowuthola ngokuhamba kwesikhathi, ngoba uma ushintsha amadoda noma ushintsha abantu besifazane uyatshala, uzovuna one day, uzovuna sooner or later. Esikhathini esiningi uma umuntu esetshala, utshala ejabule, utshala kumnandi, futhi utshala ehleka, utshala enjoya kumnandi. Uma ke sevuna, uvuna esekhala, uvuna kubuhlungu, uvuna kunzima, uvuma uthi evuna ebedumele. Uma kutshala ngokubhabhalala namadoda amaningi noma nabesifazane abaningi abahlukahlukene, ungakhuze kuzovuna, it's either soon or later. Yabo, uma usuvuna uzobe ususola abachakathi, uma usuvuna futhi uzobe ususola ukuthi kunamaloya, abantu bayakuloya, uzobe ususola abantu abakudlela umono, usukhohle ukuthi wena kade uwenza izinto la, kade uhambe ubutha emoya emibi kubantu ngokuzibandakanya ngokocansi. Uzobe ususola ukuthi bakufakele izichitho, kanti wala nomuntu onesichitho esibi manje sesila kuwena noma sesisebenza kuwena. Yabo, mhlawumbe walala nomuntu owavalwa abathakathi uthi angaphumeleli, awusaphumeleli nawe. Ngenzeka futhi walala nomuntu othi wayesebenzisa imithi emibi, lokho kwakukhela isigaca kuwe, noma futhi abantu bayaganga sikuveze kanza kwethu, ukwenze ulale nomuntu akugange, ulale naye ukuthi ulale naye kuphela. Uma usohlukene naye sekunzima ukungena kwamanye ama relationships, sekunzima ukuthola i-relationship stable, because umuntu waganga ngaye ukuthi uya kuphela umuntu onokwazi ukuthi nizinze. So if senhlukene, then phambili akusahlaleki. Yabo, abanye abantu futhi bayakudlulisa, bayakuloya, bakudlulisa. Lana abantu bakudlulise, uqome uzuquleke noma ushele umlibe qho, ushele ungasabi namkhawulo. Uma ku relationship ungazinzeki, ungakwazi ukuzinza, ungahlali. Abanye abantu futhi abageziwe ngaza ukuthi abanye abantu azange bagezwe, banamathunzi. Uma uzolana naye uthola lelo thunzi lelo elikuye. Futhi abanye abantu bathwele ngezinto ezinobungozi, izinto ezenza ukuthi wena alale nawe ungabi nenhlanhla, you become too dependent kulo muntu osuke elale nawe. Yena okuspoilayo, wena awubi namandla okuyimela. Asikuveze ngokwesintu, ngiyaphinda sesiphethe. Umulala nomuntu uthatha lamathunzi omnyama, ulala nalomuntu lawa osulala naye. Uma engahlanjululiwe, engagezi, uyayithatha lezi zinto. Uma umuntu engalahliwe uTikolosho, ulale nalobantu, lezi zinto zizoku-affecta ngelinye ilanga, ziphazamise impilo yakho. Qikelela ukuthi ke don't normalize ukuhambulala ngoba ukuthi umzimba wakho uzokwenza noma bini oyifunayo. Qikelela futhi ukuthi at least you focus kumuntu oyedwa, futhi wazi kabanzi ngemvelaphi yakhe, wazi kahle ngesimo sakhe. Nawe futhi ube umuntu ovama ukuhlola isimo somhlanhla ukuthi simi kanjani, usolati uzokwazi ukuthi ulungise isimo, ukwazi ukuthi izinto enibisele esimeni zihambe kahle. Thandana nomuntu oyedwa, nalomuntu oyedwa for your own sake. Hlukana nokuqoma ngenxa yokuthi wena umngane wakho useqomile, sefuna usethi ngeqoma umngane wendoda yakhe, noma hlukana nokuthi wena ngoba indoda yakho wena uyindoda usushela mlibe qhoza ukuveza ukuthi unobusoka ngeke ukukhokhele, ubukhokheli. Ungazibandakanye nomdlalo wama one night stand, hlukana nomdlalo wama friends with benefits, hlukana nama open relationship, and hlukana nento life triangle, hit and runs. Umzimba wakho loyo at the end of the day, as much as kumnandi ukwenza ucansi, kepha umphumela ukhona mubi kakhulu uma uzohamba ulala nabantu ongabazi, futhi ulala nabantu abahlukahlukene, kuzoba kubi ngokuhamba kwesikhathi, kuzokonakalisa ikusasa lakho, impilo yakho yonke. Angiphethe ngale verse lapho ngihamba ulifunde, hamba kuyifundela phana 1 Corinthians chapter 6 verse 16. Don't you know that anyone who is joined to someone who is living around is one body with that person? The scripture says the two will become one flesh.